Okokuqala nje isizathu esenza ukuthi mina ngisebenze ngamaphupho ingoba abantu abadala ngathi mengibekwa esibelethweni sikamama bangipha leso siphiwo leso. Abangiphanga esinye isiphiwo, bangipha isiphiwo sokuhlaziya amaphupho, bangipha nesiphiwo sokugeza abantu. Angeke ngisuke-ke kumntwana kwaSibisi mase ngiyokwenza into eyenziwa impunga ngoba angeke ngikwazi ukuyifaka ey'cathulweni zakhe. Kunjalo. Yeah. I'm not mina ngufakazi lemaphupheni. Hayi ngufakazi uqanda ikhanda. Angaba ukho la. Kwathi angithi kunina benkashana kaMenzi yaphuza umlaza angameva yabhula umlilo ngamahlamvu abanye bocima ngamanzi. Nina belembe leqa amanye amalembe ngokhalipha uShaka kaShaka ngemanzi ngesaba ukuthi uShaka kuyinkosi yasemashobeni. Angibingelele nginamukela umhlaba wonke nasendaweni zonke la kufinyela khona lo mfanekiso oqoshiwe. Ibizo lami ngumlekeleli kanti insizwa zingibiza ngonduna kaNdaba. Untombizi yamncumela insizwa ziyamkhomba silwane esincane saphuma ehlathini ekseni ngovivi sazivuthulula ngoba sigcwele amabethe bathi ikholo likholwa ngenhliziyo engadibanda kancane esontweni ugqamugqamu sathengakane lakha lathi ngahamba lithese lo sitha lathi ngahamba kuhlala kuyintokozo ngaso sonke isikhathi ukuthi ngifike la kwimpunga yeSintu TV nginiphathela abantu engibethembayo nengibaziyo ukuthi banamava ahlabahlosile ngokwemisebenzi abayiphiwe amathongo asuke bembethe. Uzokhumbula ukuthi ngafika nomkhulu Khanyile wadinga indaba eGobongo ngafika nomnewethu uNkomose umkhulu nogogo ngoba yena wathi ke uxubile ogogo bakhona nomkhulu bakhona. Namuhla ke bafowethu angihambi ngedwa ngihamba nomkhulu Sibisi. Mkhulu Sibisi asikubingelele umnewethu sikwamukele kwimpunga yeSintu TV. Ayangibonge ngiyababingelela ke bonke ababukeli bempunga yeSintu TV. Umntwana wethongo lo umkhulu Sibisi umkhulu uBhovungane. Wasisho kamnandi mnewethu ngiyabona nomqhele lapha Sihlomile. Umqhele ukuthi sibe futhi sikwinyanga yamagugu kuyinyanga la wonke umuntu kufanele ukuthi aziqhenye azigqaje ngoba yena uma umsuthu uziqhenye ngoba umsuthu umXhosa uziqhenye ngoba umXhosa. Imvelaphi yakho nje kubalekile ukuthi uyiqhenye ngayo. Kunjalo. Uyazi mnewethu angithandi la ukuthi sipholise amaseko njengamanje ngifuna ukuthi sivele sigcime sihlale. Yini ngikubizile mnewethu ngikubizele ukuthi njengempunga yeSintu mina angikwazi ukuthi makukhona amaphupho enginawo ngilihlaziye ngilihlazile mina kodwa wena ngeke ngithi mangikuthinta ngithi mnewethu nanti iphupho lingixakile bese uyamhlaziyela. Bafike futhi omkhulu basho ukuthi hayi lento le iyona ngoba mnewethu omunye uzodideka ukuthi ngisuke ngidideka kanjani mina ukuthi ngizihlaziyele mina iphupho. Inyanga izelaphi? Inyanga izelaphi? Kanti ngathi mangikhuluma nawe ngathola ukuthi abantu bakhe abakwembethe iyona nto vele futhi abasebenza ngayo kakhulu kuwena. Nkosi yami. Mhlawumbe ngakusichazela ukuthi umnewethu umkhulu Sibisi yini ayenzayo njengehlaziya amaphupho ngabe ugcina ngokuhlaziya amaphupho yini noma mhlambe kukhona okunye akwenzayo? Umkhulu Sibisi ke bantwana bamathongo umkhulu lo ohlaziya amaphupho awahlahlela amaphupho bese yakudonsela nangomoya ukuthi kahle kahle labantu laba abakwembetha bese bekhuluma nawe ngokwamaphupho basuke bethini la. Akagcini ke lapho umkhulu weSibisi aphinde abe nesiphiwo sokuhlambulula wena ngokomoya. Aphinde futhi akulekelele uhlambulule ithongo. Kunezigezo ke sizenzayo ezimbili ezihlukene khona isigezo ekuyisigezo sokugeza ithongo la komalume. Siphinde soba khona nesigezo futhi sokugeza ithongo lakini ke ngqoba. So kahle kahle umkhulu Sibisi umuntu nje ohlaziya amaphupho ebese yalekelela abantwana la ezigezweni. Mnewethu ubalula indaba enkulu mawuthi kukhona izigezo umkhulu Sibisi anazo wabalula indaba yakomalume ukuthi uyalihlambulula isigezo siqondene nakomalume kuphinde kuzoba khona isigezo esiqondene nakuba umuntu ohlangothini lwakhe. Kungabe mhlawumbe mnewethu ungasichazela ukuthi lezigezo lezi uma mhlawumbe kufanele ukuthi kuhlanjululwe zihlambulula abantu abanjani emakuqondene komalume noma kuqondane kubo ngoba omunye umuntu njengebukele angeke abe nako mhlawumbe ukucacisele ukuthi yena uyasidinga yini sidinga umuntu onjani umuntu enigcina nimlekelela ngazo lezigezo. Okay. Umuntu ke nomuntu mnewethu ngicabanga ukuthi ukazazi ukuthi
isibongo asisebenzisayo sengisho ngokomsamo ukuthi usebenzisa siphi isibongo. Kunjalo. Uyayizwa lonto? Ngiyaphi nalento le uma kuwukuthi umuntu osebenzisa isibongo sakomalume kuwe kubaluleke ukuthi isidingo mesikhona ngokuhlaziya amaphupho noma ngokudonsa ngomoya mesithola ukuthi ene kunabantu bakomalume mhlambe abahamba bangahamba kahle noma bahamba benukana. Ngaleyo ndlela ke kuwe kubaluleke ukuthi usenze leso sigezo leso sakomalume. Mewukuthi umuntu othume enza izinto noma ethinta izinto zomsamo osebenzisa isibongo sakomalume. Uma umuntu osebenzisa isibongo sasekhaya kini uke kubaluleke ukuthi wenze leso sigezo leso esiqondene nawe naleso sibongo leso. Ngikuzwa kahle mnewethu ukuthi lezigezo lezi zihlukana ngokuthi umuntu usekeleke kuphi ngokwethogo. Ingane yakomalume usekeleke ngokwethogo lakomalume. Sike siqondane nangokwethogo lakomalume. Mhlawumbe omunye umuntu uzothi zinawo yini umehluko ke zona noma mhlawumbe zihluke ngokuthi wena uma uyingane yakomalume kufanele ukuthi usisebenzele komalume noma mhlawumbe uma usithaka siyinto eyodwa. Hayi asiyona into eyodwa ihlukile mnewethu. Zihlukile indlela ezithakwa ngayo ihlukile. Esakomalume sihlukile kunalesi sasekhaya kini. Imfihlo yethongo ke lesi ngeke sayibalula la. Kodwa zona ayihlukile. Nothu ubalula izinto eziningi lana ukuthi kwesinye isikhathi kuyenzeka mhlawumbe uthothi khona abantu ababenukele. Umbukelo wempunga yeSuthu TV ake ngimcacisele ukuthi lezi geza akhuluma ngazo uzokhumbula ukuthi uma abazali bakho babekade benukile okanye babekade benukile okanye babenukene bodwa basuke sebengcolile naqala nje kwakhona ukunukana phakathi komuzi basuke labo bantu sebengcolisene nethongo lisuke selingcolile angeke ke wena izinto zakho zahamba kahle kukhona abantu abakwembethe uthola ukuthi babekade benukene izona ke lezigezo umnewethu akhuluma ngazo ukuthi esimene esifana naleso ufanele ukuthi ke manje bakusize ekutheni ke manje ugeze ukuze ukwazi ukuthi uhlambuluke. Omunye umuntu mhlawumbe umnewethu uzokubuza ukuthi umkhulu uSibisi ke uyahlola yini noma mhlambe imini kufanele ukuthi ngihambe ngiye kwenye indawo ngohlola bese ngifika kuyena ngimtshele ukuthi cha la kukhona ukungcola okuthile mina ngicela unginike isigezo okanye lesigezo lesi mhlambe mawukhuluma nomuntu uyakwazi ukuthi mhlambe mawubuka amaphupho akhe akutshela wona bese ubona ukuthi udinga lento uyahlola yini. Umkhulu uSibisi akahloli ufana nempunga yesintu. Hayi akahloli umkhulu uSibisi. Umkhulu uSibisi ulalela amaphupho akho ebese yadonsa ngokomoya ebese yakwazi ukuthi akululeke ukuthi yini kahle kahle osukuthi udinga ukuthi uyenze. Kodwa ukuhlola asihloli inhlobo mnewethu. Ngoba mnewethu amaphupho mnewethu ayinto exhumanisa umuntu ophilayo nomuntu ongasekho. Angifuni ukuthi siye la ekutheni amaphupho uyakwazi ukumsiza umuntu ekutheni avuleke sizobuye senze omunye umfanekiso la sizochaza khona into efana naleyo. Mhlambe umuntu ke nje mnewethu ongaphuphi ungamluleka uthini khona ezathi uma ufica lo mfanekiso lo oqoshiwe sisazoqoqa okhuluma ngako kwavula ngoba wena uyasho ukuthi usebenza ngamaphupho mhlambe isiphi isizathu esenza ukuthi usebenze ngamaphupho. Okokuqala nje isizathu esenza ukuthi mina ngisebenze ngamaphupho ingoba abantu abadala ngathi mengibekwa esibelethweni sikamama bangipha leso siphiwo leso. Abangiphanga esinye isiphiwo bangipha isiphiwo sokuhlaziya amaphupho bangipha nesiphiwo sokugeza abantu. Angeke ke ngisuke ke kumntwana kwaSibisi mase ngiyokwenza into eyenziwa impunga ngoba angeke ngikwazi ukuyifaka ezicathulweni zakho. Kunjalo. Yeah. I'm not mina ngufakazi lo maphupheni. Hayi ngufakazi uqanda ikhanda angaba ukho la. Hayi angaba ukho. Hayi ngufakazi mina uqanda ikhanda. Ingako ula ingoba mina njengempunga yesintu anginawo umona. Nkosi yami. Anginawo umona nami ngiyimpunga yesintu. Akhona amaphupho omkhulu esike siwahlazila abantu. Kodwa kwesinye isikhathi akhona uthola ukuthi ayasidida imiyalezo yawo ukuthi ithini. Yeah. Akufanike nokuthi ke wena umuntu umeziwabuza kuwena uzokwazi ukuthola umhlahlandlela ngoba iyonanto vele ekuyiyona abanginikeza yona. Hayi lapho usuke uzothola noma kanjani umhlahlandlela. Usuke sizokululeka ngalendlela le esoyidonsa ngokomoya sikwazi ukuxhumana nethongo lakho. Sithi futhi mase sikululekile sithi yenza into ethile wenza into ethile ebese uyakwazi ukubuya nemiphumelo sibasizileke kakhulu abantu mnewethu yazi zashintsha impilo zabo.
lento yokuphupha lento yamaphupho ibaluleke kakhulu futhi ijule kakhulu ngoba phela uyabo uma usukwazi ukuphupha usuke ukwazi ngaleyo ndlela ukuthi uthole imiyalezo eqhamuka emathongweni ngaphandle ukuthi uzuphuma uyohlola unjani kubalekile ukuthi wonke umuntu ngokomthetho aphuphe mnewethu asiyiphethe lembenge ngesimo sokuthi idatha lombukeli asifuni ukuthi agcine ngawuqedi umfanekiso lo oqoshiwe umnewethu utholakala kuphi nendawo okanye aphinde futhi atholakale kuziphi inombolo abantu mabukuthi bayamdinga kodwa ngaphambi kokubuzisha inombolo umnewethu mbukeli wempunga yesintu TV le namba ozibona udlula la akuzona zempunga yesintu ezakho umnewethu kodwa nginesifiso sokuthi aphinde azisho ngowakho umlomo ukuze ukwazi ukuthola isiqiniseko sokuthi ngempela le namba ozibona udlula ezakho umnewethu utholakala kweyiphi indawo umnewethu ngokokuhlala ngokokuzinza nenombolo otholakala kuzona abantu mabedinga befisa ukucaciseleka ngamaphupho sicela ukuthi usichazele ukuthi usebenza kanjani. Okay, la esisebenzela khona ikwandengezi ePitoli eceleni kwesikole ekuthiwa Amanganga Primary School. Sitholakala kabili enyangeni ngenxa yokuthi ngokomsebenzi ngisegoli kodwa ke ngiye ngibuye ngalawo ma weekend lawo amabili ngikwazi ukuthi ngiqhubhe umsebenzi wethongo ngitholakala ku 0844 744918 lo number le iyafoneleka iphinde uyisebenzise futhi ne WhatsApp mhlambe izikhathi umnewethu uma ekhona la kwandengezi iziphi izikhathi atholakala ngazo mhlambe nezinsuku. Okay. Mesikhona kwandengezi sitholakala kusukela ngo9 kuya ku5 ntambama. Solala ngomgqibelo nangesonto. Asibonge kakhulu umnewethu. Asiphinde sibonge nakuwena umbukeli wempunga yesintu TV. Siyacela ukuthi lo mfanekiso oqoshiwe udlulisele kwabanye ngoba njengoba uwusizo kuwena nakomunye umuntu uzophinde futhi ube usizo. Siyacela ke futhi ukuthi niqhubeke nisubscribe la kwi channel yethu Impunga Yesintu TV bese sithi nje impunga. Ayengibeke ngalona mingimbeke yami mahlombe Ayengibeke ngalona mingimbeke yami mahlombe Ayengibeke ngalona mingimbeke yami mahlombe Wafika inyoni yahlala phezu Wafika inyoni yahlala phezu